Ngibingelele ubukhosi baseMdletsheni, ngibingelele ubukhosi basezulwini egameni lenkosi yethu Jesu Kristu esenikhonzayo. Ngibingelele abahlonishwa ubaba, ngibingelele izinsizwa nezintombi kanye no young church egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Angizi kuba mude kakhulu, bayazi abangijwayele ukuthi mina ngisheshe ngiqede kusesemnandi. Ngizocela ukubonga, ngibonge isupport yomphakathi yenu nonke njengoba nikhona nisupport siwumndeni wakaManqele ngosuku olukhulu kangaka ngena namhlanje umakoti. Ngabonga futhi ukuthi nanikhona mhlazane sibeka isifihla ithambo lika mama uMashando. Nikhona futhi namhlanje nasebuhleni nasebina nikhona, siyabonga. Ngizwe umfoka Mchunu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu awushaya izandla. Ngicela usukume qhawe udluliswe njengensizwa, udlulise nje amagama ambalwa ongawadlulisa ebese siqhubeka.
attend of the Ministries. Abahila abantu. Ade bigqoke. Never ngiyamazela. Hata ngeso. Thamsanqa. Uyeza kwalo. Uyangizwa ngivuma thathe. Einsizweni ngomlando enginawo. Mhlawumbe ngiphusise. Uthumbu ubashanda. Kunjalo. Uthathe endlu kaZulu. Wakade ebukhosini. Nginamanga. Ngibuka isiphongo sempelesi, ngibuka isiphongo ngapha sikamakoti bese ngithi halala shaya ngephongo. Ngithi ke mfowethu Thamsanqa ngibonga mina into yodwa nje. Kade ngoba ukuhlengula ukukhwexela ithawula elilumbhalo womfowenu omenamayo. Lokukhwexela nje. Babe lithi phela alipho ukubuyisa. Usmile ujabule. Ngithi leyo nto iyotoliwa abalandi nabalandakazi ukuthi umfowabo omncane wayikhwexela ithawula lakhe lomfowabo okhonjwe uNkulunkulu emndenini wakubo yokuthi na kanjani okonakele nokulungayo nokuhle nokubambisana nabafowenu bese niba yintshakaza kodwa ngeke nifane. Cela nishaye ihlombe leyo. Mina ngaba ngikho la ukube umthandeni isiphiwe naso akabahlonipha abafowabo. Cela nimshaye ihlombe umthandeni. Umthandeni abafowabo ukhuluma ngabo bekhona noma bengekho. Kodwa inhlanhla kaMthandeni akuyona lekuduma. Akuyona le yokwakha imizi abe into enkulu nje ezweni. Inhlanhla enkulu nayo eyokuthi uthema ikhonjiwe okhalweni. Lukanini uMashando, ugogo wami mina ngizalo umama wami uzalo Mashando. Kodwa abafowabo base bevuma ukuthi nginesifana. Yingakho namhlanje qhakazile. Ngineqiniseko sokuthi emandleni umfowabo uThamsanqa enze ngawo lomgaqo ukuthi alobole enze yonke into alanda umlobokazi ikhona ikesi likabhiya elifakwe umthandeni umfowabo amanqele elekelela umfowabo ethi mfowethu nasi isibane simhlophe esisodwa nje bese ngithabe phambili. Ngicela imishaye ihlombe lethu. Sephelike bengizokusho. Ngithi ke maZulu hlonipha umuzi. Ngibhizi kakhulu as a president. Izwe lingxakile. Kodwa maphosi uboshiwe phesheya lenja. Okungicela. Athi mina umuntu maphosa. Kuthiwa akatana phesheya lapha. Kuthiwa kusaseshwa. Yebo ayo umhlonishwe maphosa. Kodwa njengomuntu ophethe izwe ngokuhlonipha ukuza la ngizathe imbili. Thamsanqa angizibe ukuzokubohela, angizibe ukuzogqisha ihelo, ihelo nazo. Kade ngibona. Wena nje abanewena abadala kade sinabo la samukela nabo kamnandi. Wayise edliba lelimhlophe kancane umthandeni uhalf wona ngithatha lonke. Abafowenu abadala bayisithushela wena. Indoda phela bayisahlimbisa isaqala umuzi akufani noma isigcina. Bese kuthi ke namhlanje uthatha uMaZulu. Na sasimila ufihla uMashando. Umlando umfethu angihlebela wona uthi uMashando uhambe ekhala ngegama elilodwa lokuthi lo muzi kushiya ngani. Ngithi ke nganza kwethu ayikho into engijabulisa ngokuthi uthumbu wakhe azibule ngumlobokazi. Ngicela
ukuthi basibusiso esisebrekini bese sehlela nakuzo zonke ishimane zonke indoda yinye kwamanqele uThamsanqa ayo Thamsanqa ya thatha samkhanya thatha bafana bonke laba nomagqosi unjenjani mfana wami uyisha ugeza igama lobusha bese babana umpuphu kodwa umlando wompuphu asibazi zakhala manje ngicela ukukunikeza isibusiso nesandla sikapresident uqhawule phakathi uyindoda Thamsanqa uqhubeka uyiphathe kahle uqhubeka uyindoda akubuzayihlo lokuhlonipha umfweni nesiphiwo sakhe engathi mntaka baba noma usuthi ukuthela kangakanani umfweni umbizele egarage uvana uthi mfowethu angithanda ukuthi kodwa nisiphikise isiphiwo sakho wasiphila ngiyabonga mntaka Makeba sithule sikangaka wena ngamsimuthi uvele ngesilungu phakathi kwamasipasi wena ngamphila nomnyama edubele ezulwini ezinevile bafika mithi ukhule ministry kanti umuzwa kwamanqele uzibula ngenhlahla enkulu bese uyimele umashando sehuwe wena umashando izi ngoba kuyolandela kuyoqhamuka egameni lakho ngiyabonga ndebesithi isiphetho samsini ngibonga amakholwa amise lo muzi kamashando umashando uyikholwa umashando ukwazile ukuthi ayimele into yakhe kodwa engazi ukuthi kulelele ukhalelo lwakhe kwamele inkolo waze wahamba emhlabeni amen shalom isifundo ukuthi wonke umuntu okhona phakathi komthunzi welana nokhona la uma ngabe abazali bakho bekhomba indlela yoba likhulu kuyishintsha le ndlela noma ubone ukuthi khona okunye ukuthembekholisa uma uyishintsha noma uyinonga ngobuhlakani njengomthandeni umthandeni ophiwe yonke into eyizuzayo uyizuza ngenhlonipho yomuzi nesiko nomaskandi umaskandi uhambisana nento mawuyibuka ngengqondo nje engahlakaniphile ayihambisani nenkolo kodwa namhlanje umthandeni uyisizathu sokuthi makholwa namabhinqa asicabene siyinto yodwa ayikhanda